Hey bafowethu. Hayi. Ngazi ngizoyithini le ndaba le. Hey, casukile man. Waze ngithola intombi lapha. Ey, intshantsha ngiyithola mangiyithinta la engalweni inensinjana. Ngithi mina ngivukile la. Lo muntu nje akuthiwa kuthiwani? Lona ubuya engozini yemoto kunemali ezophuma urafu lo. Tupata bhadla urafu lo manje kuthiwani? Angizukumtotosa ngizomgilela. Ngaze ngamnikeza ngisho ukudla kwami wadla ngalala ngidlile ngambuka ngisho egwinya inyama yami ngathi dlana my future. Kanti hey ukubala ngikhuluma into engekho. Lo muntu kuthiwa isikhonkwana kanalutho lento uyifaka eclinic yabona ngisele nezinto angizazi ngempela. Kuthiwa lento uyifaka eclinic isikhonkwana lo muntu uyapri kuthiwa nje hey bafethu ngithi mina awu ube Usehamba waze wafika kulelo zinga ikuphi yiphi le risk engaka bese kuyo. Sho i-target ibisobala kudubula ngisho amanxele ngithi awu. Ayi ngivukile athi ngikhuluma nje ukubala into engekho. Isikhonkwane lesi sifakiwe ifakiwe lento lena. Hayi ngoba kwenzelwa ngoba mhlawumbe indlela yakhe yakuba idlula ngakwi shooting range kudubula nombane ngahle adubuleke. Hayi ngoba kunjani. Hayi ngiphumile kimi.